Thokozani emakhosini okhulumayo uMayeni. Isizukulwane sabhaka unkukhu saphenduka isankwasa. Msila wemfene, Thikwane, Ogxamu. Induku egila abathakathi, washuxa. Thokozani nabeSilo. Namhlanje bengizothanda nje ukuthi sikhulumeni ngeladi. Ngithi abantu abaningi abalazi iladi. So, I'd like to share nje clarity ngeladi. Ogogo nabomkhulu. Iladi likabili. Kahle kahle iladi umsamo, angithi. Umsamo lana-ke imimoya noma sithi-ke amathongo ahlala khona. Iladi. Iladi-ke lihlukile nomsamo. Umsamo ukwena, yebo umsamo ukwena uphinde ube khona futhi ekhaya. La kuphahlelwa khona, la iy'dalwa zekhaya zihlala khona. Umsamo-ke loyo. Lana-ke sikhuluma ngeladi. Iladi kakhulu lisebenzela abantu abanesiphiwo sokuprofitha noma abasebenza ngesimoya, ngomoya wokuprofitha. Izinto zabo ngoba lesi siphiwo akusona esabo, angithi baphiwe isiphiwo kubona. So, lezi zinto lezi abasebenza ngazo kungaba amabhayibheli, kube izembatho, kube iy'khali, kube izinto thizeni abalapha ngazo, kuba amanzi, kuba imithi, nje konke kuhlala eladini. Angithi nawumuntu womoya usebenzisa iladi, sithi iladi-ke lelo. Hlala eladini noma ukhuleka, noma ukhuluma noNkulunkulu wakho, noma usubiza amathongo akho usebenzisa iladi. Isigodlo uyaba naso, kodwa-ke uba neladi esayidini, angithi. Ilona-ke iladi lelo bantu abadala. Bese-ke nase kuthiwa ake nje wenzele abogogo iladi noma nje akuwenzele amanono. Amanono abantwana edlozini, abantu ebashiya basesebancane ezweni. Sithi thina-ke edlozini amanono. So, kusanokufika nje kuthiwe hhayi ake nje uyenzele amanono iladi. Nawenza into ey'njalo, kuzoba ne-altar yakho nje, mhlawumbe uzondlala icansi, ubeke iy'bani zakho. Iy'bani ziyahluka ngokuya kwazo, ziyamisa iy'bani. Ngizoke ngichaze emva kwalolu hlelo, kodwa-ke uzobeka iy'bani zakho, ubeke amaswidi athandwa amanono, ubeke ama-fruits, ngabe ubhanana, ngabe u-aphula, orenji lisebenza ngama-season. Yabona iy'trobheri nje, okwama-fruits okuhlangene nama-fruits. Bese uzobeka ukudla, ubeke inyama, ubeka nje konke amahinya. Uzokubeka konke, uthole notshwala, utshwala besintu obumhlophe, noma-ke uzothola isiqu, noma-ke ngoba kwabanye abogogo nabomkhulu bebangaphuzi nhlobo. So, entweni enjalo-ke uzobayenzela itiya. Upheke itiya, ulenze itiya ulibeke emsamo, uzolibeka eladini, sithi-ke lelo iladi lelo. Bese-ke uzokhuleka khona lapho, ushise iy'mpepho zakho, ushise amakhandlela, ubathokozise, uchaze ukuthi inhloso yalento oyenzayo kungani. Mhlambe namhlanje niyakhula bantwana bami, niyakhula namhlanje kuyi-birthday yenu, nginenzele nje umcimbi omncane, ngithi hhayi ndlondlobalani, noma kuthiwe nje hhayi ndlondlobalani, angithi. Noma masekulaliswa umoya womntana ongasekho ezweni, wenono, inono eliphilayo, nalilaliswa kusetshenziswa iladi. Uyalaliswa kuthiwe hhayi cha, wena awusaphili phela, angithi manje, alaliswe ngendlela. Nama-newborn, utholukuthi umuntu washonela esibhedlela aceda kuzalwa, naye ulaliswa ngaleyo ndlela leyo, kusetshenziswa iladi. So, iladi liyahluka, akusele iy'ngane kuphela, nabantu abadala bayenzelwa iladi. Isimo sokubonga, kodwa-ke akuhlatshwa lapho, akuchithwa nje igazi nhlobo emsebenzini weladi. So, iladi libalulekile kakhulu ngoba ezinye izinto utholukuthi y'valekile, kuthiwa kufuneka uyophahla, hamba emsamo wakini uyokhuleka, uyakwenza lokho akuvuleki, uthi uzamane akuvuleki, uhambe uye ehlane uthi uzamane akuvuleki. Kanti cha, into nje bayifuna kuwena ukuthi ubakhandele iladi.
iladi. Iladi siyaliyenza nasemfuleni, siyalenza kuphi kuphi. Nje emsamu wakho la wena ukhululekile, la wena ozi ukuthi amathumbu akho akhona ngoba ithonga umoya. So la wena umoya wakho ukhululeka khona kuchaza ukuthi idlozi livuma lapho. Ngakho-ke abanye abogogo nabomkhulu amaladi bawenzela emanzini, bageza iy'dalwa, bagezela amathongo lawa, bageza abanikazi bey'khwama, nje iy'nto ey'njalo nje. Kodwa-ke iladi libaluleke kakhulu esimeni sempilo yomuntu omnyama ngoba sihambe salahla amasiko. Iladi-ke lelo. Ngiyabonga, ngibonga ithuba. Iy'bani sengiy'chaze kakhulu. Ngizake ngichaze namhlanje ngijule ey'banini. Ikhandlela elimhlophe limele ukukhanya bozakwethu, elokukhanya. It means light. Elokukhanya, limele ukukhanya. Eli-yellow limele the maternal side, bakhabo mama, kodwa nalo liphakamisa imimoya yokukhanya. Eli-blue limele the paternal side, bakhabo baba, kodwa nalo liphakamisa imimoya. Eli-brown limele amadlozi wonke. Elimnyama elobumnyama vele, yonke into emnyama, ngisho iy'ndwangu ezimnyama kuhlangene nobumnyama and kunomoya ngaphakathi. Ayikho into emnyama engenamoya. Konke. Ngisho nalesi sikhwama lesi simnyama nje, sinomoya, simbethe umoya. So-ke elimnyama elobumnyama vele. Elibomvu ele-protection, ele-clarity. Izitha nawungayiboni uthi uyaphupha amaphupho avaleke ukhohlwe, shisa isibane esibomvu, sithiye ngamanaliti nje. Ese-protection and then esokulwa futhi esibomvu. Esihlaza, esi-green, ese-prosperity. Nangabe-ke i-R2 uyithiye le R2 yakho, uyithiye ngesibani esihlaza. Like ubeke i-R2, ubeke isibani esihlaza, uthele kona lokho into yakhona nje, sengikhohliwe ibizwa ngani, kodwa-ke usithunyisele lapho lize liyophela. Iy'nhlanhla zemali ziyavuleka, ele-prosperity. And then eli-purple umanqamula, liyavula, livula konke okubophiwe eli-purple, umanqamula. Bese eli-gold, eli-gold isimo semali, isimo senhlanhla nje lokho, yabona. Yakhona gold, isimo semali, isimo senhlanhla. Eli-pink limele amanoni edlozini, limele abantwana. Ngakho naseladini lakho mawuzoyenza iladi noma-ke izinto ezinjalo, liyafuneka ikhandlela eli-pink ukuphakamisa amanono. So lezi zinto nasisuke sesizilayita sisuke sesiphakamisa imimoya. Angithi ngizake ngiphinde futhi nginixoxele ngelinye ilanga. Philani nibusiseke, ngiyanithanda lapha enikhona, angikhethi ibala ledlozi. Okhulumayo uMayeni insizwa kaMnguni. Indumandumane. Isizukulwane esakhuliswa unkukhu saphenduka isankwaza. Mathiya, Msila wemfene. Magedama, isagila sabathakathi. Washo. Ngibonga ithuba.